Nini? Lo msebenzi wenziwa kusukela kubanga lokuqala ngethemu yesibili kuya esikhathini esimaphakathi nebanga lesibili. Wenziwa ngoLwesine ngesikhathi semisindo. Kungani? Abafundi kumele bafundiswe ukufunda amagama ngokuwahlukanisa ngamalunga bese bewaphimisa. Abafundi kumele bafundiswe ukuhlanganisa imisindo ndawonye ukufunda amagama. Lo msebenzi usiza abafundi bathuthukise amakhono okuhlukanisa nokuhlanganisa ukuze bakwazi ukusebenzisa la makhono ngokuzimela. Bonisa ukuhlukanisa nokuhlanganisa. Ngiyenza. Bantwana bami, niyakhumbula ukuthi ngolwesibili senze umsindo u-k. Lalela. K k k. Manje bheka bese uyalalela. K k k. Lo msindo ngizowuthatha ngiwubeke la. Manje ngifuna ukuthi mina nawe sibhale lo msindo la. Asubhaleni-ke sizobhala igama elithi khala. Sengiyabhala-ke. Phinda emva kwami. K A L A. Manje sesizohlanganisa sikhande igama elilodwa. Khala. Phinda emva kwami. Khala. Ngizolithatha ke leli gama. Ngilibeke nali leli gama. K A L A khala. Phinda emva kwami. K A L A khala. Sengiyalinamathisela ke. Sibonile angithi? Nenze kahle kakhulu. Zejwayeze ukuhlukanisa nokuhlanganisa. Siyenza. Ngolwesithathu senze omunye umsindo. Senze umsindo u lalela. Manje bheka bese uyalalela. Phinda emva kwami. Nawo lo msindo ngizowubeka la. Igama ke esilifundile lalo msindo lithi faka. Lithi faka. Okay, sengizolibhala ke leli gama ngilibhale la ebhodini. Bheka ke. A K A. Phinda emva kwami. A K A. Sesiyalihlanganisa manje ukuze kukhandeke igama elilodwa. Faka. Phinde emva kwami. Faka. Nali ke leli gama. Sithi A K A faka. Phinda emva kwami. A K A faka. Nalo sengiyalinamathi Sela. Nenze kahle kakhulu ngiyabonga sishayeleni izandla. Sebenzisa ukuhlukanisa nokuhlanganisa. Uyenza. Ngiyakhumbula ukuthi kuleli viki senze imisindo emibili. Senze umsindo u k senza nomsindo u Oh, kuhleke. Manje ngizonibizela amagama amane. Ngizothi mase nginibizelile amagama bese wena uphenduka utshela umngani wakho, mawuqeda ukutshela umngani wakho lelo gama bese senze njani? Siyabhala. Kuyezwakala ngithi? Oh, igama lokuqala lithi khiya. A K. Lalelani-ke sesizobiza igama lesibili. Igama lesibili-ke lona lithi ikhanda. A D A. Manje sesizobiza igama lesithathu. Igama lesithathu lithi ufa. A U fa. Kulungile-ke zingane zami, asishayeleni izandla. Manje-ke sesizowabhala la magama ebesiwabiza ebhodini. Igama lokuqala lithi khiya. Sengiyabhala k i y a khiya. Ukuzwile lokho? Kulungile-ke. Sowuthikhile uma ngabe lilungile? Wakokelezela uma lingalunganga? Wabhala elifanele eceleni kwalo. Kunjalo? Kulungile-ke. Asibeke namapeni phansi senze igama lesibili. Bheka kuthisha. Bheka uthisha. Igama lesibili lithi ikhanda. Sengiyabhala i k a